Ebe. Uzu. Abe. Safisa kile. Liva. Liva. Kulesa kuma chevu. Chevu. Oh, biyahlala nsimbi bo. Ngiyabonga. Bayede silo sakwangwane. Ngibingelele indlovukazi umhlekazi Inkosi Mbusise lapha ekhona kodwa ngiyazi ukuthi ukanye nathi ngokamoya. Ngibingelele bonke omalume bami ngokomndeni ubukhosi no-anti bami abakhona lapha ekhaya. Ngibingelele izinduna kanye nondunankulu wakwangwane. Ngiphakamise ibandla likaNkulunkulu, abefundisi beNgonyama. Ngiyanibingelela nina besilo ngegama lenkosi yethu uJesu Kristu. Ngithokoze kakhulu iNgwenyama ukuba inginikeze nami ithuba namhlanje kulesi sikhathi sika Good Friday okuyiphasika, okuyisikhathi la imindeni namabandla bayawuthi ngalesi sikhathi behlangane bebungaze bekhonze uNkulunkulu ngokuhlangana. Ungahlangani nje kuphela amasonto ezinkonzo, kuhlangane nemindeni nabakade bagcinana. Siyakubusisa konke lokho ukuthi siyakubonga ukuba sonke sihlangene lapha esigodlweni seNgwenyama namhlanje. Ngibingelele ngiphatha futhi izilokotho ezinhle nezinkulu ezivela esizweni sikaMageba abathe bayede siyacela ukuthi usiphathele izilokotho ezinhle ngoba uhamba nendlunkulu kaZulu, nihamba niya komalume kwangwane niyokhonza usuku lwenkosi njengoba luyake lubizwe ngo-Good Friday nangesonto futhi. Kuyimpela sonto nokho lena ebusisekile futhi ebusisiwe ngenxa yokuthi kungezinye lezi zeyikhathi njengawo Christmas la khona sikwazi ukuthi sixhumane nesingamboniyo ekubeni simbona ngamehlo kamoya nangokukholelwa kuyena. Ngiyathokoza kakhulu iNgwenyama kusho khona isizwe sakangwane ukuphila manisakwazi nina besilo ukuthi nihlangane ngokholo kulesi sikhathi kanye nenkosi yenu nendlunkulu yenu. Ngingezukwanda kakhulu nina besilo, ngibonile ihloko zingithinte kakhulu okuthe kwakhulunywa ngazo namhlanje. Lezi ihloko eziphathiwe esingithathe kakhulu kuzo zonke engikhule ngaso nami namanje futhi ngisaphila ngaso. Ngicabanga ukuthi sonke ngokunjalo siyakholelwa ukuthi uma sithi hlonipha uyise nonyoko, kusiko kungashiwo uyise nonyoko osuke ekuzala ngokwenyama,
kusuke kusho wonke umuntu oyise ongahle bewuyise kuwe futhi ongahle bewunyoko. Ngisho ngicela ukuthi ningathathi ngenye indlela bakwethu. Ngizolisebenzisa leli gama likanyoka lisinhlamba. Lisintu. Lisingoni sakithi. Amen. Amen. Nomhlaba nina besilo ngokunjalo. Umhlaba izwe. Inkosi. Inkosi iwuyise nonyoko kini. Izwe enhlezi kulo. Luyihlo lunyoko. Fanele uhloniphe. Ngoba uyalima kulelizwe. Uphuza amanzi kulelizwe. Konke okungaphansi komphefumulo okuyindalo kwaNkulunkulu. Umhlabathi lelizwe luyihlo nonyoko. Okusho ukuthi siyake sizwe kulezi insuku kuthiwa emkhathini ingakho ilanga lishisa kangaka nobusika uthola ukuthi sebushisa amawala ukubanda kwakhona. Bakwethu ukungahloniphi lokho esithi uyise nonyoko ngoba nasi isibhakabhaka esisilethela imvula nasi isibhakabhaka esisilethela ilanga. Into nje eyimpilo kuwe iwuyise unyoko kini. Imisebenzi yenu enisebenza kuyo ukuthi nazi ukuthi uma ngiyosebenza umndeni wami uyakwazi ukuthi wondlekela. Lo msebenzi uyihlo unyoko kuwe. Ngalokho ngizama ukunivula amehlo sizwe sikamalume sizwe sikamkhulu ukuthi konke uNkulunkulu athe wakuletha eduze kwenu kuyisibusiso akusisona isiqalekiso. Into eyisibusiso kuwe iwuyihlo nonyoko. Ngalokho ngizoqhubekela kokunye umlomo kuke waphathwa indaba yomlomo. Sonke silapha ke siyazi umlomo uyadala. Umlomo uyakha, umlomo uyabhidlisa. Ngakho kumele sigade ukuphuma emilonyeni yethu ukuthi ngabe kuyikho yena okwakhayo noma kuyikho ukubhidlisa nokubhujiswa. Okumele ukuthi ngaso sonke isikhathi kumele sigade sihloniphe. Ngiyalithanda leli gama lokuhlonipha ngoba lokho liqhamuke njalo kuzo zonke izihloko nezinhloko zeBhayibheli ekutheni leli gama elithi hlonipha alisho ukuthi mhlawumbe usoyisiphukuphuku ngoba nakho uyahlonipha. Ukuhlonipha bakwethu ukuvumelana nje nani kukhuleka ngoba uma uhlonipha kwehlela izibusiso kuwe. Kade ngibuka nje lapha nathi kwaZulu siba nazi izethulo. Kufike inkomo, kufike imbuzi, abantu belethe izethulo enkosini yabo. Ngalokho bayahlonipha. Ukuhlonipha lokho enkosini yakho, ukukhonza enkosini yakho. Ngani ngoba uyayihlonipha. Ngalokho uyazi ukuthi noma ngabe uzothi awu ngikubekile lokho engikubekile Ngonyama mhlawumbe ngizothi ngisuka nje lapha ebusweni bayo engikhohlwe. Akunjalo. Kukhona obonayo. Kukhona obonayo ukuthi ukuthathile lokho wakusenkosini yakho uzokubusisa yena. Ngalokho nina besilo ngithokoza kakhulu. Siyawudinga umkhuleko siyisizwe samaSwati. Siyawudinga umkhuleko siyisizwe samaZulu. Kumanje nje
umhlaba wonke jikelele ngoba uphelele nje iAfrika yonke jikelele mabili kuphela amakhosi ahlonishwayo ngokweqiniso inkosi yakwaNgwane nenkosi yakwaZulu angazi ke kodwa ezinye izizwe zithi abakwaZulu badlala irobhani ngoba nginegazi la ngapha kaNgwane la kuvele mina bokunene dlamadoda silosikhulu ngiyabonga ngiyathokoza kakhulu ukuthola ithuba elingandele bani ngiyazi ukuthi uNkulunkulu ngoba ngimlapha phambi kwenu namhlanje phambi kwesilo sakwaNgwane esumalume kimi ngokwegazi la ngempela nina besilo ngifisa ukuba ngikugcizelela ukuthi ngoba silapha nje siphethe lezi ihlale esiziphethe sihlezi kuzo kwakuhlezi amanye amadoda la asihlezi kulezi ihlalo ngoba ngentando yethu noma ngeyifiso applyelwa ukuhlala kulezi ihlalo lezi akufani ukuapplyela kufana nokweni bafundisi uNkulunkulu vela kukhombe nje ethi nangu ngifuna hambisa izwi lami kuumoya ngeke uze ukuapplyela alikho ioffice lokuapplyela lezi ihlalo ezasezulwini uNkulunkulu wehle ezulwini wehlele emhlabeni kulezi ihlalo wathi ngiyokhanda ubukhosi bami basemhlabeni ngoba ngifuna ukuthi ngelinye ilanga abantu bami mabeza kimi bemazi umuntu oyinkosi noNkulunkulu ukuthi uhlonishwa kanjani ngoba bakwenzile emhlabathini ngalokho ngiyaqhuquzela nina bakwaNgwane kanye noZulu simunye ukuthi sibambelele ebukhosini bethu ngoba lobu bukhosi bungobakhe ngqo angeke kuphinde kujike futhi olwa nabo noma ukuphikisayo ulwa noNkulunkulu qobo lwakhe asazi ke uNkulunkulu yena ophethe imvelo siyimvelo thina uma uyithethe uzola nemvelo ukuthi abasekho ababelwa nemvelo ukuthi bechaza ukuthi kwakwenze njani bebhekana nemvelo kuba isimo esikanjalo ngakho ke ngiyakhuleka nina bakwaNgwane bomalume bami sibambane inkonzo enkulu ikusasa nesizwe sakwaZulu sizobe naso sijabula eThekwini eMoses Mabhida la kuzobe kukhona inkonzo enkulu kuhlangana negospel kodwa ngicelile kulonyaka ukuthi inkonzo yami yokuqala kaGudi ngihlezi esihlalweni emva kokubekwa ngicela ukuthi ibe lapha ekhaya ngithokoza kakhulu nina besile Nkosi ngosizo amen Bayethi wena waphakathi